Ngilindele lento lena ngoba umzilikazi amashobane ubenze reality show. Mancane kakhulu kwama reality show abayimpumelelo kakhulukazi athinta noma asondelele kakhulu kuyiphathimandla. Iphathimandla njalo obani ama comrade o leadership. Ngoba phela ibona abadayisa ama drugs nje ukukhuluma experience mina vela nginandaba I've got nothing to lose. Yabona ibona o leadership o comrade. Ngiphinde futhi ngingamgxeki ngingamsoli futhi uMoja Love ngokuthi aterminate contract nomzilikazi amashow wangiXolani kumalo ngoba abantu abanje ngoMoja Love noma ama channels anje ngoMoja Love awazimele awanawo umgogodla. Ufika uyiqala into yakho uyiphushe ithi mayisihambile yafika ebantwini abaningi bese baya approacha bakuthathe usebenzele bona ube isigqila noma ube slave sabo yonke into ezophuma la olimini lwakho kube yinto ozotshelwa yona ukuthi yenza kanje. Cishe njengoba sebethe contract vele angiboni mina ngokwami lokho kuyi opinion noma kumbono wami angiboni mina ukuthi into esuka kubona kodwa into abafunziwa yona ukuthi ziqhelaniseni nalomuntu noma sukane kulomuntu empeleni nje angikusho ngingananazi ngiyakusho lokho uXolani ukhumalo kukancane manje avelele noma enziwe ebe umuntu osebalazweni ngoba sebembonile ukuthi unamandla angakanani bazomvimba ngayo yonke indlela. Kwenzeka njalo uma usuku terminate contract nomuntu osuke econtrolwa. Ngizokwenza isibonelo ngo SABC awuzimele. SABC ungaphansi kwenhlangano engamele njengamanje. So whatever decision ezothathwa SABC akuyona decision ka SABC. I-decision yenhlangano noma i-decision yoso politiki thizeni noma yo leadership thizeni yo my leadership comrade. Bazomvimba ngayo yonke indlela ukuthi angaveli kwi-media because i-media is very powerful. I-platform uXolani abenayo bekuyiplatform ezosiza isizwe. Bakubonileke lokho ukuthi lento leni iyasebenza. Njengamanje bazokuvimba engaphuma uXolani kwiMoja Love ngisho ngaqala i-production yakhe bazoyivimba ngayo yonke indlela. Kwenzeka kanjalo even nakubaculi mase terminate contract siyabazi baningi kakhulu angazi ngingabala ngifike phi ngingabala nje angazi ngifike phi oZahara ngikhuluma ngabantu mina aba talented ngalendlela esimanga unathi lo kaNomvula baningi kakhulu waphuma ku record label engayithatheli yona inqumo ephethwe my leadership ayisekho indaba yakho. So ngalamazwi ngithi mzilikazi amashobane wena odla umuntu omiyenga ngendaba mfowethu ube liqhawe ngifisa nje mina ngokwami personal ukukubonga usaphila mfowethu okwenzela isizwe kukhulu kakhulu lapho ukhona mfowethu ungaphela amandla yilwa lapho ukhona noma ngabe ngayiphi indlela bancane abantu abafana nawe bancane kakhulu abantu abaningi bayancatheza mfowethu abantu abaningi bakhosozela lokho kwenzile ube liqhawe bese ngiphinde futhi ngubonga noMoja Love ukuthi abe nesibindi sokukunikeza i-platform enamandla kangaka i-platform ezokuqhatha nabantu ezokuqhatha nama comrade ezokuqhatha nababusi bezwe ngoba ibona abadayisa ama drugs mfowethu. Ngokwami mzilikazi amashobane mfowethu uyibekile induku ebandla ngiyathokoza kakhulu kuba nawe ngiyathokoza kakhulu ukuthi ngikubone nje ku TV sikubone wenza
okuhlula abantu abaningi noma abantu abaningi abasabayo ukwenza. Kaniya kwethu, siyathokoza.